Nayi into engicela siyilungise bazalwane. Siyiforce enzima kabi. Manje kukho into esizishiyile. Ilo mthandazo wasekamereni. Uma kuya ngama whole night esinawo nama word worship night nama half night na yonke uma kuya ngale mthandazo yonke esithandazayo ngaba sikho la. Ngabe impilo zethu zingcono kabi. Manje sekuyabonakala ukuthi it's an event, not a lifestyle. Bese segoli wasukuma omunye ugogo wathi akazothandaza. Wasukuma lo gogo kambuke ehluduzo kwami. Angafakanga sicathulo. Ebelethe isandla sisodwa ngemuva. Wanikwa imic. Theme ithatha imic. Ugogo washo nje kancane wathi nasiphi na isimo siya lale. Athi ngambheka ugogo usithulele nje ugogo wathi nasiphi na isimo sona siya. Ngashintsha ukuhlala ngambheka ugogo wanganyakaza wathi nasiphi na isimo siyamlalela. Ngabuzo seceleni ugogo ubala kwathi hayi ugogo umdletshe wasempangeni ngakhuka ngamadolo wabheka phezulu ugogo wathi nasiphi na isimo siyamlalela. Nasiphi na isimo siyamlalela. Hlalani phansi hlalani phansi bazalwane. Hosaya yini yo asendia adosha yelele makopa pa yenia asopa yeteka papa shona ya mahaya. Hlalani phansi bazalwane. Asebenze nantu daba. Hey bazalwane bami ugogo mase kuthiwa thandaza ukhuluma ngamagama ambalwa. Ngabona ukuthi akaqalanga uthandaza la. Ngeke sikhaliswe ugogo nje icula sivele sikhale. Ngabona ukuthi khona la iphekwa khona. Sithina silele ebusuku ugogo abeguqile. Athi wethembekile. Athi akekho njengawe. Uthathakusa ngabo 4 avuka ugogo athi kubona bonke uNkulunkulu wakekho njengawe. Malibona ilanga liphuma athi nalolu suku silinikezwa uShanaya. Kunemfihlakalo enele kuzivaleleni wedwa. Angazi noma ngiyawufika la ngifunde khona. Ake ngihlale phansi. Hey man.